Bafethu senibingelele sinamukele kuyona i-YouTube channel yethu enhlanza kakhulu Siyabdi TV. Sithi nje mangabe kusuku lakho lokuqala kuyona le channel siyacela kakhulu ukuthi ulicindezele lelo button elibomvu ebhale subscribe uphinde upress nayo ke bell uzowathola ama notifications noma ngabe noma ngi-upload i-video. Ungaphinde ungilandele lapha ezinkundleni zokuxhumana uzongithola ku Instagram @siyandamasolution na kanjani ngizokufollow back uphinde ungithole lapha ke ku Facebook @siyandamasolution. Yemba ngaphandle kokuchitha isikhathi mangingene shiyo dabeni lapha nesilomo somculo kaMaskandi umthandeni Gcokamelisha Manqele lapha bafethu uyasolakala ngokuthi ngathi ukhulelise umfazi womuntu bafethu. Lo wesifazane ke kuthiwa ke ubengumlandeli omkhulu uyiGcokama kanti neGcokamelisha bese linesikhathi limshendeza bafethu. Kuthe insukwini ke laphana libe selithumela imanager yalo ke ukuthi ke iyomshwelezela kumnyeni wenkosikazi kuloku elisolwa ngakho bafethu. Wesifazane ke kwamanje bengekatholakala ukuze kukhulumeke kahle lolu daba, izingcingo zakhe azingeni kanti futhi nakulapha esebenza khona mabezema ukumfonela khona akatholakali bafethu. Kodwa ke siyafisa ukwazi ukuthi ngabe uthini umbono wenu ngalolu daba kakhulukazi ke njengoba sazi ukuthi ke lapha sikhuluma ke ngosaziwayo Gcokamelisha bafethu. Ngabe ke isenze lisenzile ngabe nesibona kanjani? Kodwa i-comment section lapha ngenzansi ungafike ke ushiye khona umbono wakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kuyona le channel, izindaba uzosithola shisa ukuthi ngabe kuqhubakala nokusuku sokuvala khona la.